uhlelo DJ p.nyc. Yokhozi FM luhamba phambili. Sangena kanjalo ekhaya sangena sagijima sangena satheleka ngempela emsakazweni wakho uhamba phambili ukhozi FM sithi #ukhozi_FM62 ukhozi FM siyanakekela kanti isikhathi imizuzu mingakhina 12 ngemva kwehora lesingakhina ihora le12 namhlanje mini kungumsombuluko sithi Blue Monday ngena kanjalo ke ngempela uDJ p.nyc ohlelo lakho ke olihamba phambili sithi ke insika yokhozi 12 to 3 ngempela sizohlala nawe kuze kubumbane ihora lesingakhina lesithathu masibonge kakhulu kwindlovukazi yokhozi FM ngempela ke uLady DK Network mawuthanda ngempela uhlelo kade siphathele lona olumnandi ngendlela eyisimanga ke ngempela kanti kalalela kuningi sikuphathele khona thina la ohlelweni lwakho sithi ke ngempela insika yokhozi FM no DJ p.nyc ngempela uze ungasuki ke emsakazweni wakho uhamba phambili nje ukhumbule sokugijima siyokubhekela kwezamabhizinisi ukuthi kuqhubakala kanjani njoba nje sesibheke ngempela ekupheleni konyaka sibheke kuzibandlela njengamanje sibona ukuthi namalungiselelo athini emakhaya nanku uDisemba nanku Christmas nanku New Year kuningi okwenzakalayo ke ngempela umsakazweni wakho ukhozi FM sibonga kakhulu ke kusomnyama osifundela ke izindaba ihora nehora sitshela ukuthi kwenzakalani ke ezweni sakhile siphuma kuyimpela sonto futhi ngempela njoba sesibuya siqala elinye ke isonto sithi ke hlala nathi uzibeke futhi ke nasemathubeni okuwina imincintiswano ekhona la emsakazweni wakho ukhozi FM kanti ke ngempela futhi ke sizophinde sithi nje ukulokhu sikunikeza ingoma emnandi ingoma esibuya kuyo njengamanje ofelebo mabethi namhlanje Friday sifuna ke abazobhadala sifuna ke abantu ngempela abangazili ukuzothatha ngesikweletu abazobhadala mangabe wazi kahle ukuthi uzothatha ngesikweletu hayi sicela eminyango sicela nje uhlala eminyango mazobhadala ngene endlini basho kamnandi ke ngempela ke ofeleba ke ingoma ke abayeke bayithola sothi ukujika ngapha ke ezitolo sithi ukubhadala bese siyabuya futhi sikunikeza ngempela ke ezihlabahlosile siyabuya FA Stadium eSicil Elmed Park. The group presents Abakuru System Music Festival. FA Rugby Stadium eSicil Elmed Park mhla 17 December kunyaka 2022. Kanti amatikiti atholakala ekomithini ugenerali u150 VIP u350 kanti ebhethini ugenerali u200 VIP u400 kanti abantwana bangena u50 ikulo box u150 Abakululandisa ilapha uDJ Ira maqobe twins uDJ Stelo izokwamenisha ukuzana uJumo ufana gogo uthatha mshunisi kanti noTumasha yobekhona eRozero bekhona umcebo uSanora ekwaso DJs nabanye abaningi OMC Ketsa MC Memela zilethi ujabulo No alcohol will be sold to persons under the age of 18. Drink responsibly. 17 December 2022. Ukhozi FM luhamba phambili.